Uzoshada kanjani nomfowenu ngoba wazi kahle ukuthi umfowenu loyo? Phela mawuSipho asisolanga ndawonye. Uyazi nawe lokho. Usokuthini mntanami ngoba wazi kahle ukuthi lo muntu lona iy'ngane engimkhulise nina nobabili. Ukhuluma kukephi? Kuphi nendawo? Yazi-ke ngobusho kanjalo sesino-5 years wonke sijola. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesisiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungi Star. Namhlanje vashelo Sisi omncane uthi unemfihlo afisa ukuyidalula kuma wakhe. Sawubona njani? Sawubona sisi. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani emakhaya, indawo engisuka kuyona ngisuke Eastern Cape eManquzu. Suka eManquzu. Sounda wrong ezulwini. So usho-ke ubeka yini kulesi sihlalo namhlanje? Into engifuna ukuyikhuluma noma. Okay. Njengoba khona into engifuna ukuyikhuluma noma sengidecide ngifuna nje ukumtshela ukuthi akazi. Okay. Yeah. Iqala phi indaba? Indaba iqala lana. Njengoba ekhaya uma eshadile ne. Ushadile, okay. Ushadile. Ekushadeni kwakhe uthema efika emshadweni wafika umyeni wakhe ufike nezingane zakhe. Akashadile ubaba wakho? Okay. Yeah. Manje-ke njengoba efike nazo-ke lezi ngane sikhule sihlala ngandawonye yabo silingana. Bathatha ezobhuti bami nabo benithatha ezosisi wami. Yeah. Kuthe-ke kuhambeni ngesikhathi-ke siyasikhula yabo. Shuthi bekuba khona lokuthi vele asisalwa umuntu oyedwa. Okay. Yeah. Hayi-ke shuthi ubhuti-ke lo ngoyena ngomdala-ke. Shuthi ubhuti-ke lo mesisele sodwa umaye ngekho yabona. Sihlalele eloke manje nje azohlala la eduze kwami eloke manje engithinta izinqa yabo. Hawu ngiloke ngibuza ukuthi kanti yini inkinga mfethu? Athi nawo mana. One day azongitshela ukuthi uyangithanda. Okay phela vele ubhuti wakho so uthando la sisi nobhuti. Kabi nankinga-ke vele-ke. Kodwa futhi ngingayithathi serious lento yabo. Aloke manje engitshela nje zonke izinsuku. Awu phela nami ukuthi vele-ke ngumuntu wesifazane nami. Iyasho ukuthi vele asizala ngandawonye yabo. Yeah. Ngagcina-ke nami-ke sengivuma lokho akushoyo yabo. Yeah. Saqhubeleka sajola. Okay. Sajola nje sajola. So wajola ne step brother sakho? Yena. Sekuyiminyaka emingaki manje nijolile? Awu 5 years. 5 years? So manje nihlala nonke endlini angithi? Sihlala. Uma wakho uneminyaka emingaki eshadile? Uma mhlambe 11. So it's over 10 years. So manje niyenza kanjani-ke lento yenu yokuthi umama nobaba babuka ukuthi hayi ingane zethu they're getting along kanti nina niyazi ukuthi niqhube wenu umshikashika? Hawu akusi-affect lokho. Akuni-affect? Niyenza kanjani lento yenu? Siyayenza nje. No, musuthi niyayenza awuyichaze niyenza kanjani? Phela mabengekho. Mabengekho. Okay, but-ke na like umzali mostly omama basheshe ukubona ukuthi something is not make sure la. Khonto ekhona. So akaze ayinaki ngisho naleyo nto. Akakaze ayinaki ngoba isikhathi esiningi usuke semsebenzini yabo. Sihlala naye nje ngesikhathi sa-late. Isikhathi sa-late. Okay, so namhlanje uthi ufuna ukufonela uma wakho ufuna umtshela lenkiyankiya ngithi. So manje-ke mase umtshelile lenkiyankiya, why uzomtshela? Kubaluleke ngani ukuthi umtshele? Phela bese sithi uGayi sefuna ukungishada. Amen. So naye uzohamba utshela baba wakhe, nawe uzotshela uma wakho. Exactly. So manje uma wakho unazo izingane nalo baba lo? Unazo. So manje nisherisha ama-siblings angithi? Yebo. So nizoshada mase nisherisha nama-siblings. Exactly. Ama-siblings enu ayokhula anibize ngokuthini-ke nina? Hayi-ke angazi kobonakala ngaleso sikhathi. Ngicela sifonele umama simuze ukuthi yena uzothini ngalolu daba ngoba hayi ngathi kuyangixaka kwamina. Usu-ready ukukhuluma noma wakho umtshelele lolu daba olungaka? Yena ngi-ready. Yo, hayi.
Sawubona njani? Hello? Yep. Ninjani? Siyaphila singeza wena. Siyaphila nathi. Ukhuluma noLungisa la ka-Black Life TV kuhlelo lesi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakwazi ukukhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nendodakazi yakho. Ithi-ke nakunodaba afisa ukutshela lona. Sacela umlalele. Okay. Ngiyabonga. Sawubona ma? Yebo sawubona. Yebo. Khona into engifuna ukukutshela yona ma. Ya. Sengidecide-ke kukuwena ukuthi uzokwenza njani. Ya ngilalele khuluma phela kwenze njani? Sengidecide ukuthi ngifuna ukushada. Uyoshada mntanami ushadaphi? Ngifuna ukushada noSipho. Awuphinde mntanami angikuzwa kahle. Kwenze njani? Ngithi ngifuna ukushada ma noSipho. Hayibo. Mntanami angiziwazi kahle ukuthi umfowenu loyo. Uzoshada kanjani nomfowenu ngoba wazi kahle ukuthi umfowenu loyo? Phela ma uSipho asisalanga ndawonye. Uyazi nawe lokho. Usokuthini mntanami ngoba wazi kahle ukuthi lo muntu lona ingane engimkhulise nina nobabili. Ukhuluma kukephi? Sephi nendawo? Yazi-ke ngobusho kanjalo sesino 5 years wonke sijola. Ukhuluma ukephi mntanami? Waye ungazanga la kumina uzohlala phansi ukhulume nami nobaba wakho? Waye kumele uhambe uyokhuluma lezo zinto ko-TV? Hayi ngicabangile ukuthi nathi phansi ukuchazele kahle lelo daba elwenza. Kwenzakaleni bekwenze njani noSipho andane iminyaka emingaki? Ewu5 ma. Ngifuna ukushada manje. Kuthi kungishada nami uyangihlolela phela wena. Sesongena emshadweni mina nawe sobabili emzini owodwa. Kuyobe kuthiwa lothi lona lodlozi lelo. Mina bengikutshela ukuthi wazi ngoba vele sesidecidile yonke into. Nitisada nobani nina? Kukuwe ukuthi wenze njani. Lalela mntanami ngicela ubuye njengamanje uzokhuluma la nobaba wakho nami. Sihlale phansi sikhulume lento ngoba leyo nto cathi izokwenzakala ekhaya ngeke iziyenzeke. Uyangizwa ngithini? Sikhulumani ma ngoba ngikutshela ngento ezokwenzeka mina. Yini efuna sikhulume? Ngithi mina njengamanje ngicela ungizele la ekhaya sizohlala phansi mntanami sikhulume ngalento. Angeke iziyenzeke leyo nto uthanda ungathandi sezwana. Oh alright. Angeke iziyenzeke lento mntanami phansi kwalolu phahla. Ngaphandle mase kufanele uyithathele izinqumo zakho. Mase usithathele isinqumo sami mntanami uzoyithathela isinqumo sakho ngaphandle kwami. Uzozenzela leyo nto ngaphandle kwami. Mina lapho angisangena. Sezwana. Alright. Uzohlala phansi nami loyihlo sikhulume ngalento ngoba le sithathele nobathi sihlangana futhi nina nobabili. Niyenza nini yonke lento le? Besingakayiseki date. Hayi ibhadi lami inkosi impela. Kusho ukuthi ngilingiwe mina. Shuthi mina olingwayo la. Hayi shuthi mina olingwayo la. Ningakhanda iminyaka emingaka ngaphansi kwamakhala mntanami ngikhona. Nini kanjani? Nize nithi niyoshada. Nizobe nishada kuphi khona? Mina ngeke ngize ngivumele leyo nto. Ngeke ngize ngivumele nje leyo nto. Ngizohlala phansi ngikhulume nabo malume bakho ngiyichaze yonke lento ukuthi inkiyankiya yanyu yona le yenzakalayo. Mina ngiyazi yonke lento eyenzakalayo. Wena noSipho ngimkhulisela babili ukuthi Sipho obhuqa ngimkhulisela ukuthi seniyoshada. Igama elingaka uyalazi lo gama mntanami ukuthi ukuthini? Yalazi. Uyangilinga nje ungilinga ibhadi inkosi impela. Sona mama. I'm sure uyashaqeka ukuthi kena uzwe lolu daba. Kanjani azazokhipha lezo zindaba ezingaka ku TV ezongihlaza. Uyangihlaza phela lo muntu. Wena ukwazi usole lutho? Angikaze ngibone lutho mina mntanami phakathi kwabo kwenzakalayo. But ngibakhulisa bobabili njengobhudi nosisi. Angizange bakhulisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyobashadisa. Ubashadisa kanjani abantwana bakho? Shuthi phela umyeni wakho uzophuma lapha endlini ayongena ngasekitchen aletha amalobolo futhi. Kanjani yenzeka kanjani yonke lento ngaphansi kophahlo olulodwa? Labantwana ngibakhulise bobabili njengobhudi nosisi. Angibakhulisela ngokuthi ngelinye ilanga beshada kuthiwa umakoti nomkhonyana kanjani yenzeka kanjani yonke leyo nto? Because ngimuza undodakazi wakho la uthi kena usedecide
uSipho uyahamba uyotshela ubaba wakhe njengoba naye ezotshela wena. Uthi usedecide ukuthi na bayashada and nina ngenisabavile. Kusho ukuthi mina ngilingiwe-ke kusho ukuthi ngilingiwe kulingwa mina phela lana kusho ukuthi kulingwa mina phela la ngoba angeke ngiyivumele mntanami yonke lento eyenzakalayo. Bathi u5 years bayithathele bodwa iy'nqumo mina ngisangene lapho futhi naye ubaba wakhe ngizobahlalisa phansi nomalume ngibashela yonke lento eyenzakala ngeke iyenzeke kulolu phahla engiphansi kwalo. Cause uyamuzwa uthi uthi-ke na sebethanda ne-4 5 years okusho ukuthi-ke na benihleli nendoda nomfazi. Bathandana kuphi khona bathandana kuphi khona ngoba la kwami akukho nokukodwa ngeke ngakubona kwenzeka. Hayi uyasho ukuthi-ke na manje ingekho baba indoda nomfazi. Habe kusho ukuthi mina nobaba wakhe silima nje sikhulisa abantwana ukuthi uma besiphuma bona bayanyenyoba bayovalela ekamereni. Kusho ukuthi usho lokho. Hayi kuyacaca. Kodwa-ke asithembe ngoba uthi uzobiza omalume nomkhwana wakho nihlale phansi nizwe ngalolu daba. I-relationship yakho noSipho isazokwazi ukuthi ilunge yona-ke? Abaphume mntanami bayozimela ngoba kuyacaca ukuthi bona sebegila imikhuba okudlula thina sibakhulisa njengabantwana bethu ukuthi akuthi afunde abe nekusasa eliqhakazile. Bese abakhulisela ukuthi baphinde bona la khona la nami la ngiganele khona ngiganele mntanami mina lapho. Ya senizogana noba u2 endaweni eyodwa. Zogana sobabili-ke manje mina umakoti usho ukuthi ngumakoti naye umakoti. Yebo. No phela manje usuzoba umamezala wakhe. Ukhwewe omunye. Angeke mntanami kuze kwenzeke lokho. Ngeke kuze kwenzeke ngaphansi kwalolu phahla. Baphume bona bayoziqalela impilo yabo ngendlela abayiqala ngakho kodwa hhayi kulolu phahla lakamngadi. Hayi konakele. Siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Ngiyabonga kakhulu mntanami. Okay bye. Kuthiwa cha. Impendulo ithi cha. Uma wakho manje ngoba phela ushade nobaba ka whatever leniyenzayo. Ushuthi yena usezoshintsha akuba. Kuyena ukuthi uyashintsha noma ngazi. Ulo umfana naye uyimisele njengoba nawe uyimisela. Ngenzeka ukuthi mhlambe-ke ningoba nikhuliswe endaweni senama siblings. Ingakho senizwana kangaka. Mhlambe ngakanjalo angazi. So manje-ke nimanishada niqhubeka umndeni unixosha nizoyiqhubekela nodwa. Asinankinga ngoba ngasixoshwa sizoba nowethu umndeni ngaphandle. Yo. Hayi ngathi-ke ingakho kuthiwa ingane ayisale nogogo. Kuvikelwa yona yonke le nonsense ukuthi yenzeke ukuba sala nogogo ngaba yikho lento esikuyona but asithembe ukuthi ezibe umndeni bazokwazi ukuthi bayisolve bathole isixazululo bakwazi ukuqhubela phambili ngoba bathi ba ready ukuthi bayiphumela inxiwa labo bayoqala umndeni wabo ngaphandle komndeni wabo. So Black Life TV na ke siyanthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe.